Yo guys, we back at it again. It's your boy King Ginger, Cream de la Cream, and welcome to Home Affairs Mtanami. It's whereby I give people a platform to break up. If unomuntu othandana naye and usufuna ukuhlukana naye, make sure that you write for King Ginger. Uthi mina angisakufuni. Ungitshele ke ukuthi why, what is the reason ufuna ukuhlukana nendoda yakho noma nomuntu wakho and nibangani. Mina ngithatha imasayidi bafethu, umtimandi ubhodla amanzi, umlomo ungathethimanga. I do ngendlela umuntu afuna ukusenza ngayo. Makumele nihlukane, niyahlukana. Today is another day, another dollar, another one. Bahlukana my sister ungibhalelile and ubhale into eziningi and nami ngifuna ukuzizwa lezi zinto because akithi biyang akithi khotsa biyang akithi khotsa biyang a re batla go bua a re ntshwaretse tse baya a re somebody wa molatla vandag. Take me straight to it. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Got some demand to Mabuyu, Bampolunu, Stars. Welcome to Antisafifuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey! What made you go to Why the We are back at it, Mtanami, Cream de la Cream. Today is another day. My sister utsukmina King Ginger lena idinga ukuthi kusheshwe. Uthi idinga detective abagijimayo. Idinga detective abanjengo general somebody that I won't mention on this show at this present moment, but njengamanje yimi General King Ginger Mkhwahazi. Awuthi ngimdonsa umamazi, awuthi kube uye ozoyikhulumela asichazele ukuthi kwenzakalani. Siswami ngisacela usondele. Sizwe ukuthi kwenzakalani. Ngicela uze ngapha. Unjani? Ngiyaphila King Ginger njani? Ngiyaphila. Thank you so much. Ngicela utshela abantu igama lakho and usichazele nje ukuthi why usibizile and kwenzakalani. Sanibonani, igama lami uBuhle. Ngibhalele ku angisakufuni ngoba ngizohlukana nomuntu wami. Yazi kade vele ngiwabona lama red flag. Ngixolela nyawaziba nje. Uyabo manje sengibonile ukuthi yazi sokwanele. Uyabo sokungimi la. Uyabo. So imaphi lama red flag mhlambe perhaps masingase siwathi ukwa donsa nibangani yini le kwenza ukuthi ufuna ukuhlukana nendoda yakho? Okokuqala akahloniphi nama friendship wami. Kahle kahle ngeke ngize ngithi uyena kuphela o wrong. Nomngani wami lo wamshelayo beka wrong vele ukuthi akhulume nomuntu wami. Uyabo? U wrong ngokushelwa yena. Cha, u wrong ngokuthi bokumele ngiyitholele ukuthi uyamshela. Hayi ukuthi kube uyokutshelayo. So take me through it ke. Ukuthiwa kwenzakalani? Hayi, ulindelani, umuntu wami ulindelani. Kade vele sithandana yabo. Hawu sisonke. Hawu thikithiki umuntu ngivula ifone kahle bengivakashile lapha kuyena eRes. Hawu ngene text mangithi ngiyabheka hawu umngani wami. Uyabo? Ngithi hawu ukhulumani nomngani wami. Uyabo? Lento mina engayazi. Into engayazi mina. Hayibo. Athi bengifuna ukuhamba naye ku festival ngathi hayibo leyo festival wena wawukhuluma ngayo uthi angisahambi kwamele kahle sihambe sobabili. So akasafuna ukuphatha wena afuna ukuphatha umngani wakho. Akasafuna yena. Mangibona le text hayi it was nice last night. Shuthi wavela wabona ukuthi bayanyobana and bakwenza slim kakhulu. So ukakhuluma na with your friend umngane wakhe kutshela ngayo wena uthini kuye about it because now wow phela ngimbuzile umngani wami uyaphika uqala kahle bekaphika eqaleni uyabonga ngamtshela ngathi yazini ngicela ungitshele iqiniso ngeke ngize ngilwe nawe yabo umuntu engizolwa naye ulindelani ngoba vele ingakho ngibhalele la
ngoba ulindelani uye or wrong uye nongenza islim uyabo so ulindelani awusamfuni angisamfuni ngikhathele ngoba akaqali nje ukuyenza lento ulindelani nje angiyazi inkinga yakhe okokuqala ngimbekezelile ngiyambekezela lo mfana akanginikeza imali akangenzeli nix ngimbekezelile ngiba right yazi kuyena ngipatient uyabo kodwa nje lokho nje ngathi nje he takes it for granted so ngibona lapha ubhalile ukuthi ubusubona nama flex ukuthi unokubuka abangani bakho otherwise mawufike nabo abuza into eziningi ngabo mawumbuza ngazo lezo zinto ukuthi ubafuna nabangani bakho uthini yena yazi kahle kahle eqaleni bengiziba leyo nto uyabo bengithi mhlawumbe ngidelusional kodwa mangithi ngihlanganisa ama dots ngokuthi bevele uthandana nomngani wami uyabo ngiyabona phela ukuthi hayibo shuthi makabuza ngabangani bami ayenza ngathi vele unekhe ngabo yabo mhlawumbe phela umuntu wami vele siyaxoxa ngitshele mhlawumbe ukuthi hayi umngani wami sona so nenkinga nje yabo yayi awuthi yami vele ngicela nokuthi awangi advice yabo hayibo kanti umuntu udinga ugubha indaba vele uyazi ukuthi hayi yabo sengiconnect ama dots ke manje ngiyabona umuntu abangaka abangani bakhe sebadlile lo mfana ayisho ukuthi baningi King Ginger manje umcele kanjani ukuthi eze nawe lana njengoba uze nawe kwazile ukumconvince kanjani cha ngoba vele ngumuntu weart uyabo izinto zele industry vele ngathi hayi baby ngisaya ku interview nyana yabo ngathi ngicela ungikhaphe ngoba vele ngumuntu weinkondlo ngathi hayi ngikhaphe ayikho inkondlo ubusuyibhalile mhlambe yokuthi uyamshiya bengekho abekho la noma abathathu nje abazothi hamba lindelani yazi udlala ngami lo mfana bengimbhalela ngeinkondlo zothando ngempela yo ongishayela phela line of 4 inkondlo zothando yonke yaw King Ginger hamba lindelani welcome Dlamini sondela sister kunama options awuthula option yokuqala ukuthi ulindelani masimehlisa la ebhasini lasekhaya masuqedile ukudila naye la uhambe naye ke mase ngisinibuyisele ekhaya or ulindelani simniki 50 rand manje agibele la ayikhombe eJozi from eJozi agibele itaxi free from ePri akhombe ekhasi ngoba unzobusuhlukene naye awusafuna ukuhamba naye wena sikubuyisele wedwa khethani ngicela uphinde futhi ukhethani ukuthi ulindelani ubuyele naye emuva njengoba senilandile ngebhasi masuqeda ukuhlukana naye or simniki 50 rand agibele itaxi la ahamba ePri from ePri agibele futhi aphinda ekhasi uphinde ihlangane naye cha phela nje ulindelani phela ngiyamazi yabo it's not like sengizomtreata njenge stranger yabo ngizobuyela naye yabo ngali bhasi ngizobuyela naye sukani manje awumlande lo onenhlanhla uyithatha please enhle kanje uba lapha kini onenhliziyo enhle ukuthi nje mawusuka ekhaya iChristian home yabo uyafundiswa nje ukuthi ungabisela okubi ngokubi njengoba ekhuzula kanje njengoba bepenetrate abangani bakho hayibo kahle bo cha wena umsamario right ulindelani yena bengikuthi bengimthanda uyabo umtshele ukuthi awusamfuni into ofuna umtshela yona mayifika la ngoba bengingenasi isibindi ngoba angisamfuni hawu wala bafu lindelani khambani hayibo kalakatha nangilandela uBob Marley nina sho yabo German chale nina nimechile awuthi amgrand vese ngishaya phela wena sho tops man ubani igama ulindelani emniso danko mfethu yazi uma manje yasichazela ngawe the way enithandana kamnandi ngakhona the way umphethe soft ngakhona ungathini oyithandayo ngaye mina ngasho ukuthi ngithanda amehlo akhe nje yabo mangibheka ngathi ngibheka soft ngathi uyangibona kahle ngathi ubona ngekhathi ngibona ngekhathi nabekho abaningi abambonayo nje yena ngakhani ngidibana naye ngasho ukuthi no vele ngifuna ukuphila impilo yami afikile umswati wasekhaya cha wena lento ebakusola ngayo kufanele yazi Jamani abangisolanga ngani manje yazi
usoft uyashelela abakusoli ngakho umswati nayo ngiyenza soft nje yabo nakhona ngibuya kude ngibuya eMpumalanga Uphuma eMpumalanga semangifika la ngathola ebuphethe la sister no para kunankinga mfethu yabo para kunendaba la ekumele sithi ukuyithingitha nemake ufuna ukuyithingitha nawe ya nawe wethwana so uma sister fethu lawo nenkinga and ufisa ukuthi akhulume naso becela nje ukuthi umtshele indlela sister sicela umtshele konke ufuna ukumtshela khona sikhambani Hawu sawubona sithando sami sawubona futhi yabo ngiphatha kahle kanjani ngibhalele ku King Ginger ku angisakufuni yeah alizwa ke igama khuluma sister ngoba wena Lindelani uthandana nomngani wami kahle nobabili ningenza islima you stringing me along nobabili mani muphi umngani manje angeke sesikhuluma igama angeke phela yabo manje accuse ama awungikhombisi but mtshela ukuthi usamfuni ngalokho angisakufuni ngicasula ile nto ukuthi bekumele ngizitholele mina sho ukuthi man phela nakhona wazongikhipha ebantwini afuni sikhulume kahle mina ikhulumeni ke shono ngikhulumeni mtshele awu appreciate wena udlala ngale ngane le kunini mina ngikubekezelela kunini ngibekezelele no mamela phela abangani bakho bami phela afuni ngivisisana nabantu bakho hawu phela wena mawuphumile na that day wena that kwakunini Saturday bekumele sihambe soyi2 ifestival angazi kulezi zinto zakho zama film tontoni wena wathini wathi wena ufuna ukuhamba nomngani wakhe wena pop uyazenzela uyiphimpu la uyayikhethela ukuthi ukuhamba nobani wathi ukuhamba nomngani wakhe wathi yena angeke sakwazi ukuhamba ikhanseliwe ngasala ke mina endlini Sunday mina mangiza kuyena hayibo phuma ama message lapha ku WhatsApp yakhe athi umngani nami athi it was nice last night man so bheka ifoni yami maye bheka ifoni yami kanjani maye yazi ukuthi nginebantu abaningi ngikhuluma nayo manje labo bantu labo ku industry no manje nimuva ngomqombothi mamela phela industry inema connections phela ngoba mina ngizama ukuhlala nebantu abazongiphusha ngizenzela mina na so manje niyaphushana wena nomngani wakhe akavisisi umngani nami yiyo leyo connection okokuqala ngiyakubekezelela avisisi awu akanikeza imali Lindelani bheke yena ukufilm industry nemngani wakhe nami ngiyufilm industry uyakhala uthi wena most of the time when ufletha ufletha namalokhuzana nama friends akhe and you care too much about your friends awuthi kanti bangake ke usubaqophozile kakhulu ngiqinisa ngimuntu wabantu ebuhle ngimuntu wabantu sakhumbula khanhlangana nje ngakutshela ukuthi mina nginokuthanda nabantu unje uyambona uthenzani ngiyabulala uyabulala kade ngizama ngizama ukuvisisana nebantu ngoba sisonke la manje uyavisisana naye okay no ubuhle mina naye ngiyamthanda serious and then laba abanye kude omunye abanye abantu nje awucacise le ndaba yakho zamuyisho ngathi manje uyangi-accuse mana khona uthatha izinto encane kayi so hayi pop uyakudelela wena sister awume mfethu wena kahlahla wena pop wena ushasha ingane kahlahla ithi kuwe ngifuna ulizwe leli pop ne akasakufuni Lindelani akasakufuni lo mntwana hayi man apheli kanjalo iphela kanje mina nawe sibuya kude nekude liyaphela akasabantu ngambambi sibuya kude vele kodwa nekude liyaphela hawu kunini hayi angivumi shuthi bayingakhi mina bayingakhi no phela mama kunebantu enginobajwayela nje ukuthi sivisisanane angifuni ukuthi ucabanga ukuthi mina mengavisisana yazi unjani Lindelani mina mangavisisana nabafana uyakwazi yeah no mama no what akiri nami as ngifilm industry mina ngihambe ebantwini yabo film industry le mina nje lento yabona nikuyo nina hayi le wrong ile angazi usho ispan nomngani wami ispan sokuthi phela I understand ukuthi ku industry kuhamba hayi le film industry le ile wrong uhlangana nabantu etindzaweni bokumele sihambe sobabili ifana nale film industry icishe ifana nale industry yokule Nigeria uhlangane nabantu nibe kwi industry ngase ngabuya ekhaya nje ngahlala ngingaphandle too long awuthi ingane hlezi ngibuya kubo buhle yazi awusamfuni ngithi angisakufuni
No worry. No, samele sikhulume kahle. Sikhuluma ngani? Kunini ngikhuluma nawe unje ungcengani? Angisafuni that's why ngifuna i-third party. Khona ngizokwazi ukuthi ngempela ngiqedile ngawe. No, please man. Ingane sakufuni chance yani. Need chance ukuyichaza. Umngani wakho umtshelile ukuthi wena nanyabhebhana. Xolisa ngalokho. Mangafuni sakhuluma nemngani wakho uzomyeka. Hayi kanjani usuphephile? Asibhebhanga. Hayi ushilo. Yini kahle uvumile ukuthi ngijola. It was nice last night. Wena pop ukwetile lokho wena. No. Cha phela ushilo yena ukuthi sibone nini ma. Pheyabona manje uyajumpisa. Saturday nights bokumele sihambe sonke ku festival. Qi sokuvela ama text ukuthi it was nice last night. Phela mina ngiyazi uyakhathala wena awuthandi ukuphuma festival. Sengiyakhathala. Sister. Shuthu phela ama festival unahamba until boma 11 10 yesakhala ngaboma 8. Hayibo phela mina ngiyafunda phela. Ngiyafunda ukuthi nami ngizamphusha 14 ngiyenzela 14 baby no. Uhlezi uphusha kokuqala. Ngakubekezelela lokho. Ngifuna siye ekudeni mina nawe. Hlukana nami angisafuni. No mama kude umunye ongibonayo nje ngobuhle nje. Serious hlukana nalokho Izweni hayi busweni kuphela nje ngeke ngimthanda ngayo. Yazi bathini we King Ginger? Yeah. Wena uyakhohlwa ukuthi sibuyaphi. Yazi umfana ungamthola egqoka ikhotro eyellow ngithengele pink. Yeah. Ngoba ungamenza indoda yazi mina bengiyakuhlonipha namanje lidela. Kodwa lento yenza kubangani bakho. And uyakhuluma nangaye uthi yena wena naye nizohlukana at any given time. Why ukhuluma negative ngaye kwabanye abantwana? Ngisho ukuthi mafuna ukubona abanye abantu. Uyakhuluma ngami like ukhuluma kabi ngami ukhuluma ngezinto esizenzayo ekamereni. Yeah. Ukuthi uyakhathala. Uthe uyakhathala. Akasakhathali. Uyakhathala ama festivals ngiyamcabangela ukuthi phela ama festival. So i-festival yomshuthe ngakho. Shoot wena ukhetha ukungayi ku-festival nami. Akhetha ukuthi uyobhepha. No babe, usibonile isibhebha yini? Unayi proof ukuthi isibhebha nami. Uvumile nje umngani nami. No, unemone, ngiyabona ukuthi sijabulile. Awubona ukuthi akafuni ukuthi wena pop umashaya, fethi ingane ayisakufuni. Hayi no sikhulume kahle le ndawo. Asikhulume hayi ma Cameroon, hayi abantu asikhulume kahle le ndawo nje. Kusavumelekile emva kwalokho. Hayi bafuna nje vele ufuna umoshela. Sijabulile. Yeah, siswami uzoba right. Welcome uzokuthatha at least unenhlanhla uma isisi uthe singakulahleli emateksini lapha eBree. Uthe singakulahleli lapha eJozi. Bethi ukugijima. Uzenza kanje sibuya kude mina. Hayi uthe nekude laphela. Yeah. Belokulahlela lapha otsotsi baseJozi bathi ukubrush i-thread parts because uthe my sister nizobuyela nawe emuva. Welcome. No, misunderstanding nje. Misunderstanding. Thatha nangu uPop Mali, umfobo kaphinda. Umfake lapha elokuzana. Ufuna usibheke ekhaya. Angisakufuni lindele isakufuna ingane. Uzohlala le emuva wena uzohlala no welcome phambili. Sazoyikhuluma kahle indaba. No ngiyakutshela umuntu. Wena uzohlala emuva. Welcome uzohlala nawe kubambe kanje. Nje. I know bafuna usiyabona abantu banomoya. Bafuna ukubona sijabule. Hayi, umona wami. Yabo sifanele kanjani cha? Ngena. Ambe passini. Ngizamile Ugunde. Ugunde lelo German. Siyakhipha kwi-German family. Hayi ngiyabonga King James. Manje sister lokho aqala ukutshelana lona vele nawe wajoina ukuba cabanga aka appreciate konke lokho. Ngizama ukuthi phela sibe sesizini elifanayo yabo. Uma Pop Mali. Hawu. Yazi bengimthanda. Yo. Nomngani wami nje bengimthanda bengithembile yazi. Kodwa ke bathini? It's part of life. Ngesingisi. So sister awusenandoda or usazobheka enye indoda? Sengiright ngapho. So right. Sengiright. Okay. Yeah. But abantu bayabhala la isikhathi esiningi mabebona umuntu osesizini lokuthi. So bengabhala kodwa hayi angisekho lapho. Cha. Mhlawumbe mhla usukhona uyobona ukuthi wenza njani. Hayi noma ngingamthola loyo muntu ngizoyenza revenge. Sengiyasho ukuthi mhlawumbe ungagcina utholwa obukayo. Asikho nje isikhathi salokho. Uyabona nje ukuthi ngiwaste isikhathi sami kule relationship. Awusayifuni indoda ne? Welcome. Thatha my sister akasayifuni indoda. Asikisi ne. Uzizwe njani kodwa njengoba uyibhodlile lento kuPop Mali? Yazi ngoba uPop Mali uvela ngincenge ngalesi swati sakhe. Yo. Usumbiza. How?
Now welcome to my sister Umpayipasing Sibayise Kaslamakansi King Ginger Cream de la Cream Tona se King Indlovu, and this is Angisakufuni Home Affairs indaba zasekhaya bafethu. As you can see unkosikazi kaBhobho lana usevele waqashula mfethu ifindebe liboshiwe. Unfortunately uthi hayi it's over kuphelile. It is what it is. Now uma uthi ufuna ukuhlukana nomuntu wakho, hit me up and come tell me straight ukuthi Ginger ngiye right, take me to it. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi mtimanje umabuyo bampolunye uhlasa. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, breaking up now. My sister, hey, what made you go to why the people? Why the inkinga usekhathele yisena.